Ngibingelele wenganza kwethu njani. Ngixolise thatha isikhathi. Kodwa ngithi angiyenze lento ngithi ngiqhamba. Kunabafowethu la izolo abebebuza ukuthi emva kokubusa uMomoze epostele yapost yokuthi ngikwenza kanjani ukuthi kwesinye isikhathi ngangeyintaba ngesidudla, kwesinye isikhathi ngibuye ngibe umuntu othe ubuka kalehlile emzimbeni. Okuyinto engikwazi ukuyenza ke uma sengikhathele ukuba mkhulu ngiyakwazi ukuthi ngiphinde ngithi ukwehlisa kancane. Izothi kuba yindenyana ke le video ngoba kuningi ngifuna ngikuchaze ukuze noma mhlawumbe ngekuphelele kodwa ngizozama ukukhathula ukuthi abafowethu abanye nabanye basizakale. Lento yokwehlisa umzimba ke nje qala eqinisweni umzimba ukho right ngayo yonke indlela, whether uyathanda noma uthandi. Kubi uma unomzimba usukuyiduduza uma umkhulu uthi hayi ngiright ujabulela abantu abazothi hayi kodwa right kodwa hayi yazi umkhulu kodwa yafaneleka. Isinto ebanjalo nje, but at the end of the day masikhuluma ngokwempilo, phila ukho right uma unomzimba omkhulu nakancane nje kuyayiqeda neconfidence. Abantu abanemzimba omkhulu uthola ebalekela ngisho ukushutha nabanye abantu because always eyithombeni uphume into ebhedayo. Okay, lento yokwehlisa umzimba ibalekile yenza ukuthi uphile ke. Umuntu owehlisa umzimba ebe just exercise uba right uyaphila, igazi lakhe liba right kakhulu. So ke lento yokwehlisa umzimba ke bafowethu kanje, uma ufuna ukwehlisa umzimba ube nomzimba omncane njengoba kade ngimkhulu nje nani nofakazi kade ngimkhulu, noma ngingakafiki la ngiyakhona bengi 122 njengamanje ngu 96 njengamanje. So ukwehlisa umzimba kwabafowethu ngizothi kulula kodwa akukho lula ngalendlela umuntu osuke ecabanga ngani because kudinga usacrifice izinto eziningi. Kodwa uma uzenza lezo zinto awuzukunaka, uzongaboni ukuthi uyehla. Into elula kakhulu futhi ngokwehlisa umzimba akudingi nokuthi uze ejimini uyojima uyobuqhula insimbi. Mina nje akaze ngiye ejimini kodwa nanku umzimba wehlile. Ngiqale ngoJanuary nge21 kodwa manje sengiluze more than 20 bala from 122 to 90 something, which means over 30 kg enguluzayo kodwa akaze ngiye ejimini, akaze ngilibeke nakanye. So ukwehlisa umzimba ke vele kulula, akudingi nokuthi uthatha imali enkulu yokhokhela ijim uthi ngikhokhela ukuthi ngehlisa umzimba, cha akudingi lokho. Kodwa indaba isekitchen, indaba enkulu isekitchen. Umzimba wakho ukhuluphaliswa ukudla okurongo umzimba ongakudingi okudlayo. Ngizomenshina kakhulu into enjengoshukela, into hayi ushukela ngikhuluma ngalozo zokukhe ngespoon ufake enkomshini, into nje enoshukela noma ngabe yini okwazi ukuthi leyo nto icontribute kakhulu ekutheni umzimba wakho ube mkhulu. Noma ngabe yini into nje once yanoshukela iyawuthayisela umzimba wakho, iwenza ukuthi okay khona abantu abanalento kuthiwa i-high resistant insulin, which means wena emzimbeni wakho lethi umunye uzothi hawu mina ngidla kanje ngobani kodwa ubani akakhuluphala, mina ngiyakhuluphala uma ngidla. Yes, yingoba wena umzimba wakho kunale hormone elawula ushukela. Wena umzimba walo omncane ongakhuluphala yonke into ithi mayingena umzimba wakhe iusheshise ushaye uvalo ushukela because okwathi umzimba mawungena i-insulin ilwa nokuthi nje once kwangena ushukela kumzimba mawungena ushukela ithatha ngokuthi ngene upoison umisa yonke into ujahela ushukela uqede. Okay, uma wena ke uma ufaka ushukela omningi wenza kanjena kumzimba, uyawuthatha ushukela ushonise kumamasela, ufike kumamasela ubhadle uthola ukuthi amamasela akho awujima. Umuntu ongajima ngithi okay bafama amamasela awunandawo usuku ukuthi umzimba yiku plus ngawubeka khona ngoba udoti la ukwazi ukugcina noma apha udingeke egazini lakho. Uthatha umzimba uthi siyobheka indawo eright bese uthola umuntu esenesikhulu esekhuluphele, uqala ngaphakathi ukukhuluphala. Mawukhuluphala ama-visceral fats lawa agcwala ngaphakathi before sizobona lokuthiwa i-belly fat ngaphezulu. Umuntu usuke seqala ekudala ukukhuluphala, lethi izwayo umuntu mayikhuluphala uyakhona before nje azabe emkhulu nimbone semkhulu kakhulu uqala ngokhona. Ingoba umuntu mayikhuluphala vele biological ekhuluphala kuqale le
ulimi lento kuthiwa i-visceral fat iqala la ulimini lapha ngemuva this is why umuntu oqala ukukhuluphala umuzwa ukuthi kathi awubani kade kakhulu useyakhona okay asikiyeke lokho ngoba izosuka ibindi kakhulu mangizosuke ngingene ngokwesikole yabo okay okubalekile nakho ufuna ukwenza ukuthi wena mawufuna ukwehla uyimisela ngempela ungasawuthanda umzimba wakho dlana izinto engenashukela mangisho into engenashukela which means wena isinkwa usasidli ngoba isinkwa tends to be sugar in your blood istarch sonka usasidli uyasikhatha off okay ngikutshela nje ngisazokutshela ukuthi laba abahluleka ukukhatha off ufuna benze njani ukukhatha off istarch isinkwa ushukela yonke into which means utshwala usabuphuzi ngoba utshwala buhlala isikhathi eside egazini benza ukuthi iprocess le yokuba kudleka amafutha ngesikhathi wena ubhizi utshwehlisa amafutha mawuphuze wagcina ngesonto utshwala egazini ukulwa umzimba wakho ukulwa nabo uzozubuqede ngolesine ungasadakiwe bizophela ngolesine egazini usuzoqala futhi uphuze ngolesihlanu which means into yenza ayikho ke lapho iprocess yakhe izohamba kancane ngeke uzosheshe njengami mina ngikwazi ukuthi ngo 1 month ngishaya 10 kg ngiqede uyabo so cause and futhi ukudelay kweprocess ungehli kwenza ukuthi ugcine usugive up unesikali futhi ungasijayi okay udla lezo zinto okay omunye ke engakhetha ukuthi adle okay mhlambe udla wenza 18 to 12 xa 18 to 6 mhlambe udla unale period ka 6 hours yokudla let's say udla breakfast yakho ngo after 12 noma ngo 1 yakalekisa udla breakfast ngo 1 after nje base kushaya u12 amaqanda kakhulu into enama protein qinise ama protein bese ufaka ama veg usuke lapho uziyodla ngo 6 mina kanguthandi lokhu snacka in between because ukusnacka ikhona ukuphazamisa iprocess mawufuna ukwehla ngempela ungasneki in between mawudle ngo12 noma udle ngo1 linda ke phuza amanzi noma ube ne green tea ungayiphuza noma inini ke in between lezi ikhathi namanzi athe kuba home kancane uyawaphuza uzibe ngawo green tea yakusiza futhi ukuthi ungasheshe ulambe mhlambe ne coffee but ungafaka ushukela ungafaka ilemon kancane okay uyuzodla ngo6 mawudla ngo6 after 6 udla ukudla okuningi okay udla ukudla okuningi okunama protein which means mangona ngikhuluma ngenyama uyayidla ungayicount yabona lento yokuthi kuthiwa hayi ungayidla nyama ukuthi inyama dlana yonke into eyinyama ungayiyeki nakancane noma makuyinyama nje noma ngabe yosiwe noma ngabe uyiphekile wayipheka kahle mina ngikutshela ngento engenza uphathi ungasebenzisa amafutha wasusa amafutha ungafaka yonke into yenzayo ungafaka amafutha mawusebenza amafutha sebenza olive oil noma irami butter mawufuna namafutha ufake nama veg uthenga ubhatata wakho uthi ubhatata uzovala isikhala serice lelo lithanda kakhulu wena lophuthu nepapa then lapho is number 1 mawuqeda ukudla ngo6 awusafaki lutho emlonyeni uma una indlela ukuthi mawuqeda ukudla ngo6 uthi uwalk nje lo 10 minutes mawuqeda ukudla ungathi mawuqeda ukudla bese uwalk nje ujike noma ingabe ikuphi store room buhlale phansi ulala lapho usuphuza amanzi mhlambe ngabo 9 mawuza ukuthi ngathi uqala ukulamba mhlambe uphuza mhlambe lelo tiye before ulale 1 hour before ulale ushaya green tea uzoba papapu mhlambe kulaba ke mawusaqala kuzoba nzima vele ngiyavuma mawusaqala kuzoba nzima mhlambe nawo le yogurt ukuthi iplain yogurt mhlambe noma berries mhlambe la ku 9 weshaya kancane khona ungaqinisi isandla uthi kancane kwenzela ukubamba leyo nto oyizwayo ukuthi ngathi usaxaka cause phela umzimba usajwayela ushukela uzocrave vele uzolokhu uzizwa ngathi uyalamba cause ujwayela ushukela uyocravela yonke into umzimba ufuna ushukela so ke ilokho okubalekile wenganza kwethu okufanele ukuthi ukwenze uma ufuna ngempela ukwehlisa umzimba or else udla kanye ngosuku 1 meal udla ngo6 kuphela ungadli all along emini udle ngo6 uzophinde uyodla ngo6 wangakusasa kodwa udla healthy ilokho okwehlisa umzimba ebese okubaleke kakhulu umzimba ukuze wehle ufuna ulekele futhi nawuthi umuva kubalekile ungagijimi hayi la bantu babona emgwaqweni begijima ethi wehle ugijima ngizokutshela ke disadvantage yakho uma ugijima into eyi problem uma wehla uziyokwehla lento ongayidingi angitsho into ongayifuna amafutha not ukuthi awuwafuna amamasela wadinga abaleke kakhulu empilweni yakho impilo yakho yonke
So ukwehlisa amamaseli, ugijima kwenza ukuthi wehla amanoni uphinde kuzoshayeka namamaseli bese wehla kakhulu engathi uyagula. Ugcina sengathi uyagula ushaye namamaseli kanti ongayidingi wena emzimbeni usungadinga amafutha. So into kubalekile ukuthi uyenze ukuthi uwalke mhlambe 10,000 steps every day. Uyawalka 10,000 steps. Uyakwazi ukuba ne-app le counter ukuthi ngokho ama steps amangaka every day mhlawumbe ekseni. Uma ukwazi futhi ukuwalka ekseni nantamba ungagiji just walking, ungakwazi ukuhamba uwalka ngisho uxoxa nomuntu. Into eyenziwa yimi ke leyo. Mina nje ubungibona nje uwalka kuphela angikaze ngigijima. Angikwazi ukuthi ugijima kubizwa ngani. Ngagijima kuqala ngafunda ukuthi uma ugijima kwehla namamaseli. Bangitshela ke nami ngafunda uma ugijima icardio ishaya namamaseli kanti amamaseli kunzima ukwakhanda. Kulula ukwehlisa amanoni. Njoba ngikwazi ukwehlisa u10 kg ngo 1 month. 1 month ngiqale nge21 uma ngikala nge20 21 zika February ngaqala nge21 ka January nge21 February ngase ngiwuluze 10 kg. Kodwa uma ngathi uyobamba insimbi uyajima ukhanda ama-muscle cause into ekhanda ama-muscle ukujima udle nama-protein amaningi ngeke ukwazi ukwenza lokho. So ke siqapheleke lokho. Kuningi kakhulu bafowethu bengifuna ukusho kodwa ngenxa ukuthi ivideo izosube inde kakhulu. Ngicabanga ukuthi okunye sengophendula kuma comment. Yilokho bafowethu okubaleke kakhulu. Ungayifaki into enoshukela uma ufuna ukusnacks ungasnacka ngo Greek yogurt noma plain yogurt uyifake noma berries kanjalo strawberry izinto eziright lezo. Ifruit ungalidli kakhulu ngoba nalo liphenduka libe ushukela emzimbeni liyayidelay iprocess leyo ukuthi ke uzothula indini usudlile ngo12 bese ulokhudla in between uthenga ama snacks. Ayikho into ebhetha njengaleyo ke ungadweli ngisho ukudukela kulezi zinto. Njana nje lokho engikutshele khona okuningi ngizokusho na kuma comment. Bye bye. Nami ngisendleleni bafowethu. Ngithi angenichazele njengoba ngisendleleni. Izosube inde kakhulu. Uma ngichaza kakhulu izoba inde kakhulu ivideo. Ngiyabonga.